Wama na ba? Wama na. Phaka makho. Wama na. Why nihleli ku? Oh, okay. No, is okay. Imalam. Want to help you. Oyini kuwe? Mzukulwana. Mntana indodana yakho. Wazalwa enje? Hayi maseceda isikolo wasebenza for 3 months to 4 months waphela umsebenzi. Then what happened? Wabeseqala ukugula. Inesifo sokuwa. Inesifo sokuxhuzwa. Because as ngibone kusetshenziswa into mayiqala ethi uyapasa kwakhona into efakwayo emzimbeni wakhe. Makufakwa lento emzimbeni yakhe yafakwa la ekhandeni yakhe kwathiwa soza sebenza impilo yakhe yonke. Ngimbuka wathi umoya ongcwele ngibone lento yaqala ungena elele mayingena yangena kwangathi uphupha kungena abantu abobomama abathathu behamba nomuntu obaba oyedwa bafike bamthambisa la ebunzini mabemthambisa ebunzini kwaqala kwathathwa ingqondo yakhe yosetshenziswa emkhathini. Brilliant young man, but umbheka ubunjani manje sebeqedile ngayo ingqondo yakhe ayikho kuye isemkhathini akaxhuzuli kunesilwane safakwa ngaphakathi. Njengoba ngibone kubhijeleke inyoka enhlokweni yakhe ifakwe la wathi umoya ongcwele mangilwe nalento efakwe la kodwa ukuze ngilwe nalento efakwe la kufuneke ngihambe ngiyongena mama ekhaya. Uyangizwa ngithini? Mangifike ekhaya ngifike ngiyohlala nomuntu owubaba ngihlale nomuntu owumama ngihlale nomuntu okuthiwa umalume. Uyangizwa mama ngithini? Mangihlala nalabantu ngibabuza bakanti bakuzondani yini owabenza yona ngoba uthi umoya ongcwele mina ngizwa kuthiwa bonke abantwana abaphuma esizalweni kuwe bazobanje okanye bazofa. Wathi umoya ongcwele lento uma ngaba siyikhiphi lento ifaka ukufa phakathi kwekhaya because akunguye lo kuphela nabanye bazolandela babenje because uthi umoya ongcwele bonke abantwana engingabakho nabazukulu lento ilukhondolo yafakwa phakathi kwekhaya kwathiwa funeke bahlanye funeke batshone. Umoya ongcwele mina mangikusize ngoba njengoba ngikhuluma nawe manje sengingene phakathi kwesigodlo. Mangifika phakathi kwesigodlo ngafike ngafumana lo mfana njengobe la lo mfana akekho la ukwesinye isigodlo la kwathwetshulwa khona ingqondo yakhe nomzimba wakhe. Now hear me. You need to pray for your children. Because ungambona umntwana uhleli naye la kanti umntwana akekho la sekwenye indawo uthwetshulwe wafakwa kwenye indawo. Lo mntwana bengena next wazalwa engena lutho right wafunda waqeda wathi mayiqeda mayiqala ukusebenza ngoba lento yafakwa kwathiwa angaze asebenze ubomi bakhe bonke. Mayiqale tuyosebenza kwaqala lesisigulo maqala lesisigulo sabe sesimenza uba manje abenje impilo yakhe yonke bafungile bathi soza belutho emhlabeni. Njengoba ngikhuluma nawe manje bafakile imikhonto bafakile imithi bathi ena apha hamba khona soza sizakale. Bathi everywhere la hamba khona soza mama mangikhupha lento ngikhona abantu ababini umuntu owumama umuntu owubaba umuntu okuthiwa umalume efuneke bahambe namhlanje no tomorrow ukuze kuphume lento kulomntwana. Amen baba. Oh Marika tushta pravaluka dush. Oh yes. Wonke umuntu ofakele wena ukufa makuphindele kuye ngegama likaJesu. Yebo. Wonke umuntu ofakele wena ukuthakatha buphinde kuye ngegama likaJesu. Hallelujah. Wonke umuntu athi yena uzofa ngomso uzofa next year makufe yena in the name of Jesus. Yebo. Wonke umuntu athi uzoluza yonke into ekungeyakho makube nguyoluzayo in the name of Jesus. Hallelujah.
namhlanje ngizokwala ngizothi njengoba bathakathi besithi bayathatha akuzuthathwa nto kuyothatheka ezabo njengoba bathakathi besithi ngeke uphumelele namhlanje ngizokwala ngizothi into zakho mazibuye manje mazibuye impilo yakho mayibuye manje mayibuye amandla akho makabuye manje. Hallelujah. Hear me. Konke kuluzile kuthathwe ngabathakathi kuyabuya namhlanje. Konke kuluzile okuthathwe ngabathakathi kuyabuya manje in the name of Jesus. Yithi kuyabuya. Kuyabuya in the name of Jesus. Ayibothetha ithi kuyabuya. Kuyabuya. Ithi kuyabuya. Ithi kuyabuya. Wonke umuntu onesandla ekutheni impilo yakho ingaphumeleli neyabantwana bakho namhlanje imikhonto ibheke ngakubo namhlanje uMakadosha ubheke ngakubo namhlanje uLibadosha ubheke ngakubo namhlanje fire to fire, mighty to mighty, glory to glory. Abavala into zakho kuyavutha namhlanje abakufuna ufile kuyavutha namhlanje abafuna ungaphuma kuyavutha namhlanje akekho some endleleni yakho namhlanje akekho some endleleni yabantwana bakho namhlanje simemeza umoya kaNkulunkulu. Hear me. No fear. Alukho usizi namhlanje. Bonke abathakathi bakho mabavulibha asoda. Oh yes. Mabareeli kadula masoda. Hallelujah. Mabaderi also elevelia antapa. Brei kadula ma. Hear me. Because namhlanje I want to prophesy. I want to teach you about prophecy. When we talk about prophecy, we're talking about izinto ezifakwe kulayeza but engaziboni. Niyangizwa ngithi izinto ohamba nazo kodwa awuziboni ubona imiphumela yezinto ohamba nazo ba kutheni mani ngaphathwa udolo ngingagulanga kutheni nganehlaba why kunomuntu ebusuku othetha ngempilo yakho kunomuntu ebusuku othetha ngabantwana bakho kunomuntu othi ena uzokwenza sho athi ahamba yokwemba afika chitha igazi athi ungazuphumelele. Umangale wena ibusiness yakho ibiphuma 2 minutes phu akasekho umuntu ongena kwenzekeni kunomuntu othethile kunomuntu ohambe wayemsamo okhohlakele wayothetha ngempilo yakho neyabantwana bakho kodwa into engiyaziyo namhlanje xa bephindele emsama bazofika bengakuboni bazofika kuvutha umlilo bazofika kuvutha amandla bayofika ingilosi ifika ibashaye in the name of Jesus. Mama mophumelela. Amen baba. Namhlanje from today ngifuna uze nalomfana in 7 days eofficeini uzongibonisa ubunjani. Namhlanje ngo10 o'clock ebusuku ngithi bobathathu ngidila nabo namhlanje. Amen baba. 3 of them. There is no way such a young man idlala uSathane ayazi noba kuyasa noba kusi noba kuthini lento ifike yatha an educated young man. Isitha sithi abantwana bakho njengoba wena ufundisa sithi uyofundisa kodwa soze uwave amandla okufundisa kwakho. The devil is the liar. Satan uqamba amanga namhlanje uyaphunyuka in the name of Jesus. Amen. Ela nimnikeze umgijimo abathakathi nimnikeze ikhombo nimnikeze audio sithunywa inomo tears nembize egazi hamba yophumelela. 7 days soza phinda qhuzule in 7 days ukuqhuzula ngiyakhupha ngiyokufaka ebantwaneni babo manje. Amen. Sit down. Hallelujah. The devil is the liar. Wena nefamily yakho wena nepromotion yakho wena nomshado wakho wena nendlu yakho niyaphumelela manje. Oh yes. The devil is the liar. Niyaphumelela manje.
niyaphunyuka manje bafuna ukufakela istroke ngisiphindisa kubo Yebo. bafuna ukuwena iy'moto kuzowabona Hallelujah. bakuvalela iy'mali kuyovaleka ezabo Yebo. namhlanje uyaphumelela by fire by force. The devil is the liar.